Okay, angiqale ngikhulume mhlambe nabanye bazobuya bangene. I think laba khona manje ngingakhuluma kubona. Sanibonani nginibingelela igama likaJesu, igama lami nguJumbo. Ngiyathemba ngiyazwakala ngapha ngakuningi. Cha bafowethu, njengoba sikhuluma nje ngithi angenze le video le live le. Ay angiphathekanga kahle. Sanibona. Ngiphathekanga kahle. So njengamanje bengilungisela ukuyoshootha for isleeve se-album yami se-EP yami kumele ngabe ngiyaninikeza kule ingoma engeke nginizwise zona-ke nizithandayo. Ngikho-ke lapho. So ngithola i-call from amapholisa yebo bhuti kunjani? Ncasa bhuti. So ngithola i-call la bafowethu for amapholisa wase Durban North police station. So ngikhona ke njengamanje kunosisi kuthiwa uthi usuka eCape Town mabe mchaza. Angikaze ke mina ngambona ngamehlo, ngizohamba ke ngiyombona kodwa manje njengoba sengila ukhona la ngaphakathi uzovula icala noma mhlawumbe uzocela usizo, uvulela mina icala. So leli cala kalivulayo uthi uJumbo watshelwa umfundisi wakhe okumfundisi umprofeti noma umfundisi uAneleyeli. Aneleyeli ke ngiyamazi ke mina ngake ngawucula khona, ngihlezi ngijwayele nje ukocula. Umfundisi wajwayele ukungibiza endaweni zakhe. So uthi ke usisi Mayesha ngalo waprofetwa noma watshelwa. Angikakamboni kusisi sezombona ngike emotweni nje bangenza le live. Mangifonela amapolice police station uthi usisi yena waxuthwa ingane kuthiwa yakidnapwa yimini eDurban, ihlala nami. Mina ngathatha ingane yakhe ngestory nje labeka ngayo, ihlala nami eDurban, ngikidnaphile sengayishintsha negama. So use police station ke uzovula icala, uvuyela uJumbo okidnaphe ingane yakhe. Kuthiwa she's from Cape Town. Angazi ke ngambona ngamehlo, so ngifuna sisizane ke siyombona khona nizosilandela sonke istory because angazi ngaba kwi situation ekanje. Angazi ukuthi mhlambe ngidilwa kanjani nento ekanje, kodwa bakhona ke abafethu sengibabizile nelawyer yami because angikwazi ukuthi ngingene kwi situation ekanje ngingazi. Lo sisi uyichazileke wasethi kade senama inbox ku personal account yami khona Facebook wamabhale Gibson Nyangiwe. Mango check inbox ngempela ngithi namaningi abalandeli bami basikhulumisa njalo. So more than 1000. Mangichecka ngishaya igama lakhe kade eloke ebhala ama message efuna ingane yakhe nala kule inbox yami. Ngingaphenduli ngoba ngibona ingane yakhe kuthiwa ikimi, ihlala nami sengayishintsha negama. Ngayintshontsha noma ngayinikwa usisi ufuna ingane yakhe kimi. So siyombona ke manje. Ngixolele ngevoice yami ayikho right, ngiyagula ngevoice. So njengoba siyombona ngifuna ukuyozwa because angazi ukuthi into kanjani le. Ngozwa yona ke manje ngaphakathi. Isizathu soku-include la ku social media ingoba useqalile kwi social media ufuniswa ingane ekuJumbo. So manje ngithi hey uma lifika leli daba ngoba yinini abantu ezofikela kunini udaba if ikwenzeke egcine ephoqa ke mhlambe ngendlela ke ayiplane ngayo into yakhe. Sizozwa kuyena ukuthi ke ithini lento yakhe ukuthi niyazi ukuthi ihamba kanjani because
kune character ke yomuntu enimthandayo kuthiwa uJumbo linyazwa umuntu othi ngenze 1 no 2 no 3 ngendlela yakhe. So manje ngiyacela ke ukuthi ngibe live siyo attenda lapha ku sidechain ongifonele anaye lapha e-office lama reports wakhe. Angazi angene e-police station kodaba kodwa ke sengiyogenayo manje bazalwane ngicela sibamsaneni siyoyibheka lento because nami angifuni ukuthi i-character yami ngaze nginyime ngidume ukuthi uJumbo ntshontshe izingane. So isikhathi esibi manje kwaye ngisukumela phezulu ingoba ngifuna ukuthi yonke lento ibe clean. Asambe ke siye khona. Aya siyene madonna. Phone. Umhlolo. Ayisimanga ifilm le. Uzopressa ke lapho uyazi bekuyazi. Asambeni. Indawo apho ngiyagcwele. Akubhize police station. Mhlongo uNjomani. Oh yeah. No security management. I didn't go back. I go busy. Right. Yes. Asikade simbona lo muntu umbongozo. Masifika simbone singasazi ukuthi sonke isitori abantu basikade la umuntu ozoqhamuka la akhangele video abeke sakhe isitori. Oh yes. Abeke sakhe ngoba singena la ku sensitive amagama ethu aziwa ngezinye izinto. Ngoba masebeza wabeka kanti content ivuthiwe mayinotshuni. But uma ngekho right mina ngasibeke ukuthi ngifuna sikushishe on. Hayi no, ngicabanga ukuthi njengoba songena ngaphakathi ifoni izomela siyicishe. Right, ayivumelekile police station. No not ukuthi sengisho live yabo. Kuyo yonke conversation esizoba nayo ngaphakathi. Mhlawumbe ngicela usizo usayidi kasisi. Yes, mhlambe we can give you update ubantu as soon as we can after. But on cameras you can record. No, in fact right now akukho in fact akukho allowed right now. Okay. Because njoba sila asazi ukuthi lo daba lesibekela lizogcina Izohamba. possible mhlawumbe singagcina sesiye enkantolo ngalo. Uyayibona leyo so asikwazi ukuthi siye enkantolo ngezinto eseyivele sezidiscussiwe public kubani. You understand? Singaye enkantolo sesisuyisha noma sesigeza igama lethu. Singaye enkantolo ngento esingayazi esizoyizwa la ngaphakathi. You understand? Okay. So now what Yes. Information is Okay. So we can come back on live as soon as sesiqeda ngaphakathi. Give them update. Hayi bazalwane sicela kuyivala kancane so update amasiphuma ngaphakathi. Siyabonga. Sakho phela si. Hayi no, uyathanda kathandi ke. Unjani phinde ufuna trends anithathe
besenzela phansi nesithunzi sakho ubhekene nayo keza zozwe ngoba umuntu o-inbox abantu and unama-inbox yena ngesathi uyofika phi into ngenzeka mhlawumbe ifike ko-ladies house ifike mina ngibuza ukuthi uyangithanda yini into ezinjalo kuye ukuthi at least mfaka sayini ukuthi akazi ngempela abe nento ebambekayo why ungangishelanga ku-Facebook uvele uzongishela e-police station uvele uzongishelela kude kangaka mpela kuba nje lobohayela ukungibona wavele wenza amaqhinga kanje kodwa mama uyimama elinjani uyimama elinjani Why is fish? sobolo le mama elenza kanje mathatha Yazi mama futhi ube uya bayixaxa uthi ayifish. ufuna ukukushela Cha musozifika izinto unofazi bento zelawo. Singeneke sibingelele simbone sithi angibabingelele bonke abantu ayichaza usisi lento ngithi ayichaza athi usisi Jumbo October nsenzo lasisi ngakanana ufise kuhle uba ufise akuyena ufise kuhle okay ulishilo ke igama usisi lapha ya so mayilisho igama ithi nginithoyile igama lakho uthi ubani okay usisi uthe igama lakho ufaniswa igama lika sisi mayifika lapha ya wathi ke usisi Jumbo ngisonta mina esontweni angazi la ke SLS what kodwa kumprofeti uAneleyeli why ngize la ngizofuna ingane yami kuwe okuthiwa wayithatha wena ihlala nawe sowazi wayishintsha igama ngabuza ukuthi ngiyibiza ngobani lengane hayi kwala ngaphuma igama wathi akalazi igama engiyibiza ngalo kodwa yona ingane yakhe ubukho CLC ya ubukho igama lakhe igama lomntwana uneminyaka engaphi umntwana una 21 years umfana hayi ngithi mina sithi angithathanga ngane mina wena bophi uthi wayengekho ke yena akasho ukuthi wayelaphi so njengethi wayengekho athi kwakhona siswa ngabo umuntu wavula icala umfwabo uhlala eMelika akekho ne-case number kodwa into ayibhiliva kakhulu ukuthi yimi othathe ingane umfundisi wakho ushilo simdose kumfundisi asimtholi ngize ngifonele uprofeti uphumzile onebandla emthatha ngithi akangiqhubanisa nomprofeti uyeli sizame egcine simthola umprofeti uyeli kusho ukuthi bekade lele so mayiphapha amaphapha amabili ekuthini kanti sabuya sase-police station hayi isitori besisho manje asijike ke manje mase kufona umfundisi ayathi ngizodila naye uJumbo umfundisi akasasho ukuthi wena mfundisi wathi ingane kuwena uyithathile wayisa kuJumbo usiyamkhipha umfundisi manje udila nalo Jumbo nje ukuthi wena noma ungathini noma ningathini mapolisi yazenzisa lo wayithatha ingane yami sifuthi ngifuna ingane yami unazo isithombe sengane asikho isithombe sengane yini iphethe yengane anginayo kwalahleka konke kodwa ingane yami iglo hayi akhombe mina usisi ke bazalwane into engantshela yona akahlanye akaphazamiseka ngqondweni uyaphila nje kodwa futhi engikubonile ukuthi angathi uobsessed kakhulu ngami
ngoba i-attention ebeyifuna ibingidida bazalwane yabo. Bengazi ukuthi isitha sami singabuya sihleke naso, sibuye sifuna ukushutha nami, ngimthathele ingane yakhe. Hayi, idide lento amapolisa ayifakela udaba, umprofeti ke naye afonelwe ke lokuthiwa uyena wanginika ingane. Ayinayo umprofeti ingane iphike kuyena ke manje. Ayisakushongo lokho ekushilo, seyiyaphika kumprofeti, yamhlonipha ke yena. Idila nami nje ukuthi mina othathele ingane yakhe. So amapolisa ekagcine ke engisayinisa ke into ethi hayi ayabona nawo ukuthi la ngiyaqanjelwa kunalolo zonke ngilikhandelwa intombazane, kodwa futhi manje intombazane ngiyishiye khona epolice station, ngiyazi abayibophile noma benze njani, kodwa intombazane amange waqambayo ngami imisele futhi ikhohlwe ukuthi kusepolice station lapha ya. Ibhizi nje ihlunyezwa yimina. Mina ngaqala kudala uma ngicheck ama inboxes wami ku Facebook wami opersonal, ukhona lo Faniswa usangisendele futhi imessage. Ngizoyiposta le message la ku Facebook, naye ngizomposta nimbone ukuthi umuntu kanjani. Wangisendela futhi lento uqale ngomhla ka 16 October, ungisendele ngifuna ingane yakhe ku Facebook. Kwathi ukuthi maningi abalandeli abalana bayasi inboxa, akulula ukubona inbox yomuntu. Ngiyithole ngoba sengimbuza ubani ku Facebook. Ayike bangitshela ukuthi ubani, ngasesha ke ngabheka. Mangifika ngibona lapha ya hayi ubhalile ama message, lento ayikhuluma emlomeni akhona nama message awabhalile ku Facebook wami. Ngifuna lengane yakhe ehlala nami engayinikezwa umfundisi. So ufuna ubulungiswa ke justice for ingane yakhe, ngoba mabethi bona uyagula, mina ngiyaqinisekisa akaguli lo muntu. Uyayazi into aphezulu kwayo yena. Angazi ukuthi yini, kodwa futhi ngisola nothando. Uthando unothando kakhulu. Ubehlula ngisho kungibuka ube moyizele efa, yabo abamaziyo kumuntu wesifazane ethanda indoda ube nalo muzwa mase ngifike eduze kwakhe. Kodwa futhi uyangibophisa ngapha, ongifuna ingane yakhe ngikidnappile. Into enga-understandiki kenjalo bazalwane, siphethe ngelithi nje amampunge, usisi is trying to do something esingayazi nathi ukuthi uphezulu kwani. Alivulwanga ke icala. Intombazane ngiyishile khona pha epolice station, asazi ukuthi kwenzakalani. Sekukabini ke bazalwane ngiphinda lento same time, kodwa onyaka befana. Last year angin updateanga, njengoba lo ngiposta ngakha ekhaya ngenza yonke into ekhaya bazalwane, kuhlala ubhuti wami uyahamba ubamba amatoko, kusale ngekho umuntu ekhaya. Mangifika ekhaya mina ngengabizwe ekhaya, njengoba ningibona ngakha lezi ndlu njeke zizintsha nje, ngabizwe ekhaya ngathola amatshe phezulu kwemibhede, amatshe ema-sitting room. Ayikho into ethi wind ekhaya engazange zishawe. Intombazane eyake yafika lapha ekhaya nayo yafika yathi ngayithembisa umtshado, yabulala kwanto ethi wind ekhaya. Ngathula naleyo ndaba because ngangibona ngathi ayizungisiza ngalutho, ngangazi futhi bakwenziwani, nami ngangifuna ukucheck ukuthi yini ledlalwayo. Yangilimazela amawindi intombazane yokuqala, yazi abhuti bami baphuthuma ngoba ngangingekho, bayise police station. Intombazane yayijaja phambi kwamapolisi iveza ubuntombazane bayo, ithi nje uJumbo uyiqedile lokho njani idanasole. Ithi mina ngiqedile idanasole, ngayithembisa umshado, ngingaze ngayibona nasendulo. So kwase police station yayiveza idanasole, ithi nje iphelile yimina.
So this year ngikidnape ingane, angiyazi ke isho ukuthini bazalwane le noma mhlambe kunabantu mhlamba babasebenzisayo noma kuhamba kanjani, but bayixoxa lento zeziyofika epolice station kuze ngize ngibizwe ngize ngiyofika because zi-sensitive. Ngikhuluma nje ekhaya mina, ikhaya lami like lahlala for 2 months lingenamawindi. Wawabulela wonke njengoba ngakha nje umuzi wasekhaya umusha. Lo oqala wawabulela wonke amawindi, ngathola amatshe phezu kombhede. Lo unifuna ingane yakhe ayikidnapwe mina uzoya epolice station. So kuyinto eme kanjalo ke bafowethu. Sinqobile ke namhlanje. Nginazisile ngayiqala, sengiyanazisa ke manje ukuthi amapolisa aphethe kanjani. Kushiwe kwathiwa kuJumba yakanacala akho ngane ehlala noJumba, izitori zawo ziphambene beyifakazisa ngayo umfundisi nomfundisi akayazi leyo nto. So icala lime kanjalo. Lo last year agcina amapolisa ethe uyagula, but ke ngizwe kuthiwa abaphuza naye bethi bambona nje ephuzela ngoba wasendaweni la ngihlala khona, but still amapolisa azange kubenze kubulungiswa. Ikhaya lami nje labhodlozwa ngamawindi ngamatshe lonke, hayi ukuthi nga-exaggerate. Washawa nje ngetshe umphakathi wasekhaya kaJames emzimkhulu uyazi. Izinto ke ezingilandelayo engazazi bazeyini zisho ukuthini. So kuvele kusuka umuntu esifazana angikhombe. Loya ya unyaka ka 2023 ziningi le igamelo. Ngakho nje umuntu wesifazana wathi ngimshelile hamba indoda yakhe. Ngangiphakathi kwamadoda engikhombe ngama rifle kanje. Kuthiwa ngishele umfazi womuntu. South Beach eThekwini engifake indawo engathi isibaya lapha. So izinto ezenzakalayo egameni lami angazi ukuthi kogcina kuphethe kanjani. So ngize ngabona sikhona ke isidingo sokuthi nginazise. Omunye kuzathi kurongo lokho engikwenzayo. But mhlambe nawe uyobona mhla kwenzeka kuyena ukuthi uyogcina iphetha kanje. uNkulunkulu anisikeleleke, sibonge ke nabantu abebebeke indlabe kulento eyenzakalayo. I-report ithi ke uJumba kanacala intombazane iqamba amanga. Ngishiye epolice station ke amapolisa aseyobona bathini ngayo. Angisangene, anginacala, akuvulwanga cala futhi amapolisa angisizile ngaphuma kulento. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nakumfoka Mpongose obekade ezongimela eze lawyer naye bekade khona. Fikelephi bekhona naye. So siyabonga kakhulu kubantu nje bengihamba nabo neteam yami engisebenza nayo. Ibikhona ngimsulwa noma yini ke ngakhandwa ke iskandal ngale ngane. Niyawazi umsusa nabona ngiqala nabona ngiphetha. Kusho ukuthi kube sokwamanga ke. Asobala sengovikelwe yinina. That's the aim yokuthi why ngenze live. Ngiyabonga uNkulunkulu anisikelele.